Ukubaluleka kobuhlobo enkosini. uJesu esiphambanweni uthi, mama, nansi indodana yakho. Ndodana, bheka unina. uNkulunkulu kukhona into ayivezayo la. As much as uMaria ubazi ukuthi uJesu ingane yakhe, kodwa uJesu akalethelwanga uMaria, siyakwazi lokho. Walethelwa izoni zonke, umhlaba wonke, abantu abamnyama, abantu abamhlophe, abantu abaphilile, abantu abakhubazekile, abantu ababona, abantu abangaboni, abantu abakhululekile, abantu abayigqila. uJesu wazela bonke abantu. So it would have been so selfish for uMaria to keep Jesus Christ for herself. But uJesu knew ukuthi as much as beyindodana kaMaria, could not give uMaria lokho ukuthi abe indodana yakhe nje yedwa. Usethi-ke ubudlelwano bomuntu wesifazane angabi ukuthi umzalile wesilisa kuphela, kodwa akuba ukuthi enkosini abesifazane bayakwazi ukubheka ingane noma ezesilisa noma ezesifazane, kodwa akabe umama nakuyena uJohane, noJohane akambheka uMaria njengoma wakhe. uJohane uma ekuzwa lokho wamnakekela uMaria njengoma wakhe. But-ke lana enkosini uNkulunkulu ekubizile, you tend to find that uba ne-difficulty ukuthi uma wakho okuzela ku-understand, ngoba abantu bakini bathi wena usushintshile. Kodwa uma uthola umuntu wesifazane osenkosini oqondayo umsebenzi kaNkulunkulu, lo wesifazane uyakwazi ukuthi akululeke as if uma wakho, akunikeze futhi isandla esifudumele njengoma wakho. Ngobani? uJesu uzama ukuveza ukuthi enkosini uthola iy'ngane, enkosini uthola abazali. Khona la abantu babebiza uJesu efundisa, bathi nanguma wakho, napho odadweni nabafowenu bakubiza. Uthi uJesu, ubani uma? Ubani odadewethu nabafowethu? Ngiqinisile yilaba abenza intando kaBaba osezulwini. So uJesu la uveza ukuthi ubuhlobo basenkosini nabo bubalulekile kanganga labo ezizalwa nabo, ngoba uNkulunkulu ufuna abenze intando. So laba abenza intando yibona hlobo okumele singabulahli. Now-ke ngifisa ukuveza the advantages and the disadvantages obuhlobo basenkosini. I-advantage ukuthi uthola i-support, i-disadvantage ukuthi uphinde uphoxeke futhi ngoba labantu obuthemba ukuthi bazokusiza abakusizi. Uma sekunjalo uyakhumbula ukuthi wena ufuna ukubheka uNkulunkulu, hhayi abantu, ngoba mobeka ithemba lakho kubantu uzodumazeka. Yingakho la kubalulekile ukuthi njengoba uNkulunkulu eshilo wathi thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena, wonke umuntu who feels left out, uma ukhombisa ukulunga kuyena, wena umakhelwane kuyena, yena ukubona njengomuntu onjengomndeni, noma ngabe ningazalwanga ndawonye, as long as lo muntu enomoya kaNkulunkulu. If you are offering iqiniso ne-attention ne-support, lo muntu lo usizo kuyena, ubona uNkulunkulu kuwena. Belithi izithanda umakhelwane wakho, it doesn't have to be umuntu owakhelene eduzane nawe. It could be anyone lo omkhombisa ukulunga without expectations. Uma sibheka la uJesu izinto ayishoyo, they extend far more or furthermore, including kwi-future, ngoba ukhuluma ngezinto la esingawazi ukuzenza kubantu bonke. Mama bheka indodana, indodana bheka unina, thanda umakhelwane njengoba uyithanda wena. Ubani umama noma obhuti noma osisi kuphela ngiqinisile laba benza intando kaNkulunkulu nabo uyena umama nodadewethu nabafowethu abenza intando kaNkulunkulu. So lezi zinto lezi ziphethe okuningi phakathi kuzona ukuthi kumele sazane.
usathane-ke is very good in identifying ama-opportunities and abantu bakhe bahamba in groups noma benza izinto in groups and bafoma i-power ngenxa yalokho, which is why abantu abaningi could sell izinto ey'ningi to be part of lama groups abo. That means if you want power, fame and nokwakhe, you have to give him something as trade. Kodwa la uNkulunkulu uthi yamkela uJesu because uJesu has many crowns. uJesu ukwazi ukunikeza konke lokhu wena afuna ukuthi ube nakho, kodwa kumele umamkele ukuze akutshengise ukuthi kuphi okudingayo. Ukuze-ke uJesu abonakale kuwena, baningi abafowenu abakhona nodade benu okumele ubanakekele. Not really ukuthi unakekele umuntu ngoba ulindele utho kuyena, uyamnakekela ngoba lokho kulindelekile enkosini. Uma umuntu umnakekela ungekho fake, uzopick up ukuthi lo akekho fake, ukunakekela ngoba uyangithanda ngempela noma uyangibona ukubaluleka. Uma umuntu umkhombisa ukubaluleka, umlalela ngale nje kokulindela anything, uzoza umuntu and will always grow closer kuwena, and mefuna wena uzosondela ngoba uyazi ukuthi ufuna muphi umuntu mefuna ukulalelwa noma efuna ukukhuluma noma efuna ukusizakala. So uJesu la uthi singazenzisi kodwa asithande ngeqiniso, which is why la uma unobuhlobo akumele la uzenzise ebuhlobeni bakho. I-fake abayitholele, kodwa uJesu ophila abamthole kuwena.